Lesi isiqephu seshumi nesithupha. Bafo, kanti kwenzakalani la? Wena ushongo yini ukuthi umsulo? Ngimsulwa mina bafo, ngiyathembisa ngimsulwa angikodwa Nkosi yami. Ngimsulwa. Phela mina kade ngihlonye imibuzo lana kuthiwa umese owakho lona okubulewe ngawo. Futhi ama-fingerprint agcwele umese wonke awakho wonke. Lokho kukhomba ngokusobala ukuthi uwena hayi bafo ngiyafunga bafo. Akumina wenze lento bafo, akumina wenze lento kodwa wena umese owami. Okay, yazi nomani bafo, ngizokwenza njena bafo. Mina ngizofuna unjinga ngize ngimthole okuyena wenze konke lokhu. Into eyinkinga lana ukuthi mina nawe sifana. Manje amaphoyisa acabanga ukuthi mina ngowena. Ish bafo, ngiyaxolisa bafo ukufaka kuyo yonke lento le yami. Ngiyaxolisa kakhulu mfowethu, ngiyaxolisa. Futhi ke ngiyathembisa bafo, uyabona manje ngizoshintsha bafo, impilo yami sizoqonda manje bafo. Konke nje indlela zami zonke zizoqonda. Ngizosonta mina bafo, yabo manje ngizosonta ngifane nawe. Yabo manje bafo ngizofana nawe ngayo yonke into ke manje bafo. Kuyoba kuhleke uma ukuthi uqinisile ngoba phela kade olokhu ulicula leli culo lakho. Awenze nje. Yeah. Efonini yami kuzofona uBishop. Kubhala ukuthi Bishop Mlaba. Ebese wena uzenza mina umtshela ukuthi usicela sihlehlise kancane le ndaba yokufunda ipastoring eBible School. Ebese ufonela uPhumzile, yeah, umtshela ukuthi kunendlela ephuthumayo ekuthathile uzobuya emveni, uzobuya nje kungekudala. Emveni kwalokho ke uzobe usumshayela kahle ucingo. Ebese uvala ifoni, wenza isiqiniseko sokuthi musuqeda ukufonela abantu bobabili uvale ifoni. Manje bafo ubani uPhumzile intombi yakho? Awukahle wena. Hawu, wena yenza lento engiyishoyo ke wena. Manje bafo nakuyena uPhumzile ufuna ngizenze wena. Hawu, lalela ke. Konke kwami okudingayo kuyi-diary yami esekhabethini leliseduze kombhede ekamereni lami. Ebese ufuna konje uthe ubani? Usho unjinga? Unjinga loyo ke. Ebese nilungisa yonke lento, phela mina ngingimele ukuhlala la. Futhi nje uwenze kahle waqoka lesi sigqoko nalezi izibuko zakho nejazi engalazi ukuthi ulithathiphi. Wayifihla wazenza ikhehla nale walking stick. Bafo uyabona kodwa uthi ngiyakwazi uku-acta. Wena man, awukahle. Hawu, wena kumele wenze isiqiniseko sokuthi wangikhipha lana ngoba lana ngibezo bekhuluma ngendaba ka-15 to 20 years. Awuhambe kulungise lento manje. Hamba phuthuma bafo. Ezo ngesandla simthinta kabuhlungu uNdlovu athuka gulukudele, akukhipha amehlo, axhosha ukukhanya okuqhamuke ewindini. Kwazise phela sekusile nelanga liphumile. Acimeze ebese evula amehlo, aqalaza indlu yonke abona uMacele. uMacelena ubambelele eqolo ngesandla esisodwa. Maka amahle yini manje yini? Imina ngabe kufanele ngabe ngibuza lokho ngobani? Kwenzenjani baba amahle? Hayi imina engibuze lokho. Kwenzakalani wangivusa kabuhlungu kangaka? Kwenzaka wena njengoba uhuma nje lana ukhuluma into engezwakala uphupha. Bengihuma Bengiphupha ngithini? Akhipha amehlo uNdlovu. Limuthi heqe uvalo. Ubuhuma nguzwanga. uNdlovu veza umzimba wakhe uthi dlengelele. Hayi mina ngisola sengathi inyongo, kwazise phela vele kade ngagcina ukuphalaza kwengikhipha. Ngisazoke ngiphalaze nje mengithola ithuba bese ngiyayikhipha. Kuthathisa uNdlovu lona oyihlela kahle samuntu osafuna ukuqhubeka alale. uMacele abamba ingubo bese yambula. Hayibo, uyalala iNdlovu. Uvuka sikhulume. Izolo ubukuphi? Futhi ubuye ngasikhathi sini? Futhi yini le engcolise kangaka ingubo zakho njoba ingcole ezinjena nje? Abamba ingubo uNdlovu ayimbathisa. Ungeke mawakhe, awungeke. Yabona ke ngoba ufuna ungithethisa. Bese nobhale phansi yonke into okufuna ukisho, mina ngizofunda nje uma sengivukile. Okwamanje ngikhathele. Ngisafuna nokulala ke futhi ngiyacela nje mawakhe. Lukhala ucingo likaNdlovu, alula isandla lithathe, alibuke ebese yafunda.
kubhalwe inamba angayazi, acindezele ebese beka endlebeni. Kuzwakale ngephimbo elisocingweni likhuluma ngesizotha. Sawubona Sibu. Imini uMbali. Avuka gulukudela uNdlovu ebese buka umacele emehlweni nocinga endlebeni. Lapho nawo umacele uselangazelela ukuzwa ukuthi uNdlovu ukhuluma nobani futhi uthini ocingweni lakhe futhi yini le emenza ukuthi avuka gulukudela.